Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If you're returning, thank you for love and support. I appreciate you. Obegqoke kahle kunabo bonke. Umseleko ubeshoda ke nguMiss Phathi. Kodwa phela ngoba ngikusho ukuthi uMiss Phathi kube kunkosikazi wakhe. UMakhumalo bengahlala lapha uMacele ehlale lapha ngoba ingubo zabo bona bezinakho ukuthi iphathi yomyeni wami. Kodwa-ke nabo bajike benza ngathi uMseleko manje seyisigebengu abaze bemhage ngisho ukumhaga. Kodwa into engizokutshela yona kule video ukuthi uMakhumalo noMacele abebeney'ngubo ey'hlukile engathi bathungile, bethungela le birthday celebration. UMayeni-ke into ayenza, uMayeni uyathanda ukuphambana ne-weather. UMayeni muhle hle. Kodwa uMayeni engavele nje enze sengathi kungashisa, uMayeni vele uyagodola. Kubanda evele uthi uyashiselwa. Uma ungeke uze uyibambe lento engiyishoyo vele sho ukuthi akuyona eyakho, kodwa uMayeni unjalo. Ngike ngibuke ngisho uma kuzobuya isizini entsha, ubone uMayeni eshaya i-dress enhle kanjani. Mase mlungela uThando Nesimbi ayikho le dress kuma-episode. Uthi kanti uMayeni indaba. UMayeni nje uzenzela into yakhe ngendlela yakhe futhi naye usho njalo. Ephasini nje ubeyifakile i-dress yakhe e-black ewuMayeni. Futhi nje ubekhona ukuthi hawu uMayeni we-guys, yabo ku-season 7 kunale dress ayigqokile before kuqale u-season 7 of Uthando Nesithembu. Leya ngubo ngangilindele ukuthi ngizoyibona kumanye ama-episodes, ayikho. Kodwa-ke uMayeni-ke uMayeni. Bye.